muzi wase South Africa, muzi wase KZN, muzi wase Zululand. Sise Vryheid Ward 2 emzini waKwaNdlovu la sikhona namhlanje umgqibelo sekulapha ko3 ikhathi size ngodaba olubhlungu size ngodaba olubucayi sicela indlebe yakho sicela amehlo akho nezinqumo zakho wena obukelayo usilekelele lolu daba dadwethu amagama akho aphelele uphumelele shelter ngemo mahloko yebo sila kwaNdlovu namhlanje awusithathe usibheke usibizeleni sizokwenza la ekhaya nginibizele ukuhlukumezeka komntwana ogulayo ophethwe isifo secancer ustage 4 oqala ukudiagnosewa ngo2019 yes diagnosewa ngoSeptember emveni kokuthathwa isicubu sakhe siyobheka ukuthi yini kanti lemphethe kwatholakala ukuthi icancer lapha eshodela khona igazi lapha khona eba neindlala emzimbeni eshisa ngalendlela eyayingabekezeleki futhi wayengekho akekho ayengayibekezelela ngaphandle kanina wakhe nezindlala ezazila ngenhla kwelokhuzana kwimbilaphi zakhe ezayiqinile wenicabanga ukuthi ithumba kanti akulona ithumba emveni kwalokho walaliswa ke emveni kokudiagnosewa kwakhe walaliswa ke eKing Edward kusukela zo17 safika ngomhla ka16 walaliswa ngo17 esesimeni esasisibi kakhulu ke lapho ngomhla ka25 October ku2019 waphalaza ngicabanga ukuthi kuya ku20 litha kuya ku25 litha lapha ephalaza khona igazi umntwana angifonele ngo9 athi mama bye ungixolisele kwengibonile ungikhonzele gogo ukuthi hayi sekungehlula ukufa ngaleso sikhathi efona kwakusebusuku ngathi mina sisingeke yenzeke lonto ngakhuleka emveni kwalokho ngathi Jehova angeke uzongibukisa eThekwini ngisuke entabeni ezikude kangaka uNkulunkulu wangizwela ngafika ekseni udokotela waye on call kwagcwele igazi la kanye namanesi ayesebenza ngalelo langa bethi asikaze nje sihlale phansi nezinye igula ikaze zineso ngendlela umntwana wayeyiyo usuku lulandelayo ke bahamba kubumfaka lento efakwa emlomeni ekhaleni ukubheka ukuthi leli gazi beliphuma kuphi kwathola ukuthi belingaphumi indawo igazi abazi beliphuma kuphi emveni kwalokho ke wakhishwa ke ngomhla ka4 ku-December waya kwathiwa kaphinda kubuye azobheka ukuthi unhloboni bese lokho esihamba ke kusukela ngoDecember ka2019 saze sagcina ngo20 June la umntwana khona wayejova kabili njalo ngenyanga kusho ukuthi wajova ka16 kuthema emveni kwalokho kukhona into ekuthiwa uPET scan esuka ibheka ukuthi umuthi lo kade ufakiwe kumbe umjovo kade usebenza ubusebenza yini emzimbeni wathola ukuthi awusebenzile bamshintsha udokotela lathi akaphindele la ayetshelwe khona unalesi sifo saphindele eMaritzburg udokotela uDr Bazar wahamba wamusa elokhuzeni kwi-ultrasound i-ultrasound yafike yasho ukuthi kumnyama lapha ngezantsi izinto zimnyama washo yena qobo lwakhe udokotela lathi ayabuya lento akukho lapha eyenzeke khona waphindwa wathi akuzothatha isicubu kuzosizothathwa ngoOctober sathathwa isicubu sabuya sathi futhi isicubu ustage 4 akukho kwenzekile wayesethi udokotela uyamshintsha ke manje kwiKing Edward usemusa eNkosi Albert mayimusa eNkosi Albert nakhona wafike wajova ngawo 2021 wajova kwaze kwashaya uMarch ngoMarch usekuthekwe kuyabhekwa manje wenziwe kwathiwa kuphindela kwangenza lutho waphinde kwaqhutshekwa udokotela waguglisha wathola umjovo okwakuthiwa ubiza imillion wayesethi udokotela ke uDr Rahman wayuthola ke imillion yalo mjovo lo kwathi uzokhipha ku government ukhiphile ke
siphinde saya ke ngoAugust sekubonakala ukuthi ke ngoba sekawajova ke khona yini mhlawumbe umehluko owenzekile kwathola ukuthi futhi cha akwenzeki lutho wayesehlala nathi ke phansi udokotela wayelokho ehlezi nathi kusukela ngo5 to 8 sengikhohlwa komhla ka 14 September kwaze kwashaya u10 esaguglisha eseza ukuthi yini esingamsiza manje bahlangana bonke odokotela wathi wakhona ungatholakala phesheya ngoba ngaphambi kokuthi athole lo mjovo kufuneka a transplantwe kukhishwa igazi kuye lilaliswe efrijini ngalendlela abazolilenza bona ngalo ukuze akwazi ukuthi ke demolishwe ngesingisi basho njalo ngesizulu kuthiwa inyamalale then ke njobe esalokho ngase ngiyambuza kudokotela ngathi hayi kabi dokotela ngicela ukubuza ukuthi awukho nomunye second option uorally ke lo okuthathwa ngomlomo wayesethi ukhona kodwa futhi uzoqhubeka nalokho bakuglisha bakuthola ke lokho sisalindile ke ngicabanga ukuthi kuze kube unyaka ozayo bephinde ethatha lo PET scan kozosho ukuthi kwenzeke kanjani ke kuloko wayesethi kudokotela kuyacela ukuthi ngoba lo mjovo ungaba u15 cycle sebewutholile phesheya yizwe esengikhohle ukuthi lithi la kuphi lelozo i15 cycle ufuna 1.6 million kodwa u35 udinga 2.8 million nenamba ke ngaliyana ngemumva okudinga ukuthi akwazi ukusizakala ngakho ingakho nje nakulonyaka engaphindelanga esikoleni ngenxa yokuthi bathi lokhuzane yakhe phansi amasosha akhe phansi ingakho ke kwenzeka ukuthi akafuneka ahlangane nabantwana abaningi ngoba kusheshe kumukele yena uyahlukumezeka senesinus awayekade engenayo nesikhumbu dokotela ambonile oqala wathi cha kwangeyona ieczema kusho ukuthi kwakungena kona lento kusho ukuthi wayithatha mhlambe kimi mhlambe ayibekelwe mina ngokusho kwabo laba babesho njalo ngathi hayi angizukubelieve kangako uNkulunkulu waziyo ngoba ikakhulukazi ngimethemba kakhulu uNkulunkulu ngiyamuzwa nje umuntu ngithi hayi ngizomlalela ngoba naye ubona into ayibonayo umuntu awumphikisi yilokho ke isimo engibhekene naso lo 2.8 million engihambe ngena ngicela engikubonga kakhulu ukuthi ubaba Msweli urespondile inamba yakhe ngiyangisathi ngicele kubani wanginika lo muntu ngangithi ngicela kubaba uZulu ngathola ukuthi ubaba uZulu ovamise ukuxhumana nobaba Msweli akekho ukuhlokomela eThekwini wanginika lo khuzana inamba yakhe ngase ngikwazi ukumfonela baba Msweli kwasho ukuthi ngaleso sikhathi baba Msweli wayesebusy nelokhuzana netraffic ngase nginika ingane ngathi akamzame abonta akazokumthola ku WhatsApp wayesesho wathi mangimtholile baba Msweli ku WhatsApp no angisazi nobani futhi omunye wathi wamthola ulokhuzana uzimdola akamphenduliki kokuningi ke ilokho nje ngicela umzwa kwethu ukuthi ningilekelele nje ubaba Msweli la ekhaya kusekhaya kwaButhelezi ekhaya komama lapha khona njengamanje ungifonele ekseni ngibuza ukuthi ukuphi umntwana uzanene ngase ngiyamtshela baba umlokhuzana ukuthi akekho la ngisehlile ngoba kukhona umcimbanyana sizowulungisa ngiyabonga ingane ineminyaka mingaki maye uno16 uqaleni uyino13 ufunda bani befunda bani bekufuna ngonyaka ozayo aye kwa grade 12 ngo2019 wayenza ugrade 8 useluza iminyaka emibili u2019 no2022 khona mawumbheka wena muntu umbona elokhuzile izolo ngikhohlwe nje kumjova kufuna ngimjove manje lemjovo yasesiswini thangi nje ukwazi kwafuna ugogo wakhe athi angixolise ke mntanami uphethwe isisa akakwazi ngisho kwenzani ithi lento kuye aphathwe ikhanda mayiphethwe ikhanda leze sishone la kwesinye isikhathi ihlule iphilisi bese ngivele ngidakaphuza amanzi khuleke kuphela into engisuke ngiyimona ya mozwa kwethu iseyithebeni indaba ngicabanga ukuthi ke sidinga nina kakhulu
into esidinga la sidinga ulwazi yazi ukuthi le platform lenkundla esinayo inabantu abangodokotela, inabantu abangoprofessor, inabantu abayizazi, inonesi, inalonke uhlobo lomuntu olwazi ubuka la. Inabo abantu abanemali, bakhona abantu abango-business people abangasichazela, abangasilekelela, kodwa mhlambe laba abezempilo bazosilekelela kalula bona ngoba engasho ukuthi mhlambe nawo omunye umnyango eningangena kuwona ukuze ingane ikwazi ukusizakala. Ngoba siyawubona lo mqanzo 2.8 2.6 million 2.8 million. Siyacela uhulumeni, siyacela osomabhizinisi eningasenzela khona nje thina siyobonga lokho eningasenzela khona ngoba kunzima kakhulu. Ingane ke niyalwazi udaba lwethu angeke siyikhiphe ila eceleni kwami. Mawumbuka ngathi akho lutho, mawumbuka nje ngamehleni yami, kodwa uyabona ukuthi ke isimo sinzima. Siyacela bafowethu nodadewethu abadala nabancane eningasenzela khona ukuze ingane ithole ukwelapheka. Department of Health siyacela kakhulu la ngabamba khona iqhaza. Siyawuza umsebenzi wenu muhle kakhulu. Siyacela sesiphinda futhi sizobuya sidayi khona la ningaphinde futhi mhlambe nibambe khona ngoba asikho isikhalo ngeDepartment of Health, asikho isikhalo ngodokotela. Indaba nje sekuthini isifo esiphethe ingane inzokwayike impela kunzima, akwaziwa okuyikhanda, akwaziwa okumsila. Siyacela kakhulu ilokho kakhulu. Angibonge kakhulu umuzi wase South Africa. Nginalo ithemba lokuthi nizosibambisa, nizosilekelela kulesimo.